kanti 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 uyangikoleta phela imali yami. Ndoda, ngakuchazela nje bese indaba yomsebenzi ukuthi umsebenzi fethu awakangimeli kahle fethu. Into yakho angikhohliwe yona futhi ngizokunikeza futhi. Hhayi, sekuyisikhathi eside kakhulu. Into ebengulethela kulolu hlelo ukuthi njengomakhelwane sengihambe kwahamba ngaze ngalingeka unkosikazi wakho. Sengize ngalingeka unkosikazi wakho, ngathandana nonkosikazi wakho ngoba lokhu ungenza isilima. Futhi nje sekuze kwaba nengane, le ngane yakho yamagcina eyami. Phinde ngibingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV uhlelo lethu oluthi sikhipha izimfihlo. I am uMlangeni uMagasela. Silolu hlelo-ke niyazi-ke bafethu into esiyenzayo sinikeza abantu iplatform ukuthi bakhulume lokhu kusuke kusenhlizweni zabo, bafune kahle kahle ingonyuluka. Usefuna umuntu ukugunyuluka akhuluma iqiniso, aconfess kunombalo asofuna uconfess again, and then bese kuba ukuthi yena uthatha kanjani udaba. Mina umsebenzi wami nje ulula kakhulu, ngiyakulalela nginezi platform, ngikusupport, ngikubuza imibuzo engicabanga ukuthi ibalekile for me and umbukeli ukuthi siyazi. Eminye-ke phela bafethu ngoba it's not easy, nami ngeke ngibone abantu mebedlala ibhola backgroundini ngithi wenzani lo angabwenza kanje. Now I'm sure nembuzo ukuthi uMagasela awumbuzi ngani ukuthi it's not easy like that, but mungaphandle kuhlezi buya ku-easy. But-ke continue to do the right thing. Mawukuthi khona ama-comments onawo, mina nje mekufundisa ngiyafunda, mengingafundisi futhi ngibona ukuthi angikudingi, hayi bafethu ngikufaka emgqomeni bese ngiqhubeka nempilo, yabo. So ngokukhulu ukuthobeka mbukelo Black Life TV, ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba lo seduze kwami, ngimamukele uhlelweni lethu bese yasitshela ukuthi uze ngani la ekhaya. Sawubona njani? Yebo, sawubona. Sakwamukela ohlelweni. Ubaba waqhamukaphi? Ngiqhamuka Maphumulo. Qhamuka Maphumulo. Awuvela uhlale phezu kodaba baba usitshela ukuthi yini ekulethela ekhaya namhlanje? Hayi, mina ngubaba, ngaboleka ubaba imali ngumashonisa kahle kahle. Oh, okay. Ngaboleka ubaba imali esikhathini eside nje. Manje la ubaba angimtholi. Wayikhokha kancane imali yami, hayi manje asakhokhe inhlobo. Angisamtholi ngisho ucingweni. Mengifika kwakhe ngifica unkosikazi wakhe, angisamtholile, kuthiwa nje akekho. So isikhathi singanani nje mhlambe baba umfuni? Mhlambe iminyaka unyaka ngimfuna ngoba le mali yami ngiyayifuna. Unyaka owodwa? Yebo. Okay. Ngize ngingena esilingweni-ke. Ngizokhipha imfihlo, ngize ngingena esilingweni. Ngangena unkosikazi wakhe. Angena kanjani baba? Ngathandana nonkosikazi wakhe. Usuthandana nonkosikazi wakhe? Yebo. Ngoba ngiyitshela ukuthi mhlambe iyona ndlela ekuzokhokeka ngayo imali yami. Sengingena esilingweni bafethu. Ngizoyiceba kuyena ukuthi hayi sengize ngingena esilingweni sokuthi ngithandana nonkosikazi wakhe. Sizomtshela futhi angabe sangibalekela. Usuyikhokhelile? Ngoba sengiyikhokhelile imali yami ngokuthi ngithandana nonkosikazi wakhe. Niyathandana yini noma niyadlala? Siyadlala. Ngiyaxolisa, yebo. Siyadlala ngoba ukuthandana ngikhona ukuthi uthandana nawe ngoba phela ushadile. Ushadile kodwa kusho ukuthi siyantshontshana naye. Awushadile yena baba? Ngishadile nami emakhaya. Yabo uthi nithandaneke naye nayintshothanele nje. Siyintshothanela nje. Usukhethile nje ukuthi niyathandana? Usuyamthanda? Senginako uthando kodwa phela ngoba unkosikazi womuntu sikhona leso sikhala ukuthi unkosikazi womuntu. So uphathe kabi mesuka kuwena esephindela kwakhe? Hayi kuba khona ukuphatheka kabi kodwa nje ukuphatheka kabi kodwa phela ngoba ngiyalwazi udaba. Usho ukuthi usukhetshile yikho ukuthi niyathandana. Ake ngingakudidisi-ke kulokho ukuthi niyathandana. So uma ucabanga u10,000 unyaka unganela unkosikazi, uzoqhubeka imthanda nonkosikazi nje umtshela noma ufuna nje umushiye ubudlelwane babo?
Angifuni ukumosha ubudlelwane bakho nami nonkosikazi wami. Usufuna yena akhululeke ngoba vele usuyikhokhelile. Sengifuna akhululeke angalokho engibalekela uma ngibona noma ngifika la kwakhe kuthiwa akekho kanti ukhona. Sengifuna ukuthi ngoba sengikhokhele nje sengifuna isikhululekane sibuyele emnganeni bethu. Khona ngiyazi khona kuzoba nzima kodwa nje funa sibuyele ekubeni sibe abangani. Unkosikazi uyazi ukuthi umkhwenyana wakho uyakweleta? Uyazi unkosikazi ngoba bengifika ngizofuna imali phambi kwakhe. Ngoba ngize ngilingeke nje bengisuke ngizofuna imali la unkosikazi bese ngifica yena. Noma ekhona umfowethu afihle kuthiwa akekho. Kusho yena unkosikazi. Ngaze ngalingeka ngathi hayi akuze ngigculise inhliziyo yami angivele ngithathe unkosikazi khona la qhubeke naye. Wambona ngathi ululana vele unkosikazi? Hayi ngelula yena. Kodwa ke phela awelula uvume kanjani ukulala nesitha sami? Wangelula kodwa phela ngendlela engakhuluma ngayo. Uyamthanda mngani wami, myekele baba. Usiyamthanda, usiyamprotecta. Umuntu oshadile olala nomunye umuntu ulula lowo muntu period emehlweni amagasela. Akalula, wangelula. Akekho happy ebudlelwaneni bakhe. Kusho mhlawumbe ayike ebebhileli kodwa ayena alula phela. Mina isebenzisa kodwa protection. Ngoba phela umuntu wesifazane. Alula. Umuntu wesifazane akekho umuntu wesifazane olula. Ngempela? Akekho umuntu wesifazane olula. Akekho. Kusho ukuthi uyayivuma wena ukuthi isikhokho ukuthi wathola unkosikazi womuntu kabukhuni kodwa agcina umtholile. Ukuba unkosikazi olula. Akekho unkosikazi. Okay mfethu kulungile. Ngoba unkosikazi abukhulu. Kulungile baba mfethu. Uvisa imfonele kubhuti. Ucabanga ngizothatha kanjani lolu daba? Angazi uthatha kanjani kodwa ke wena mase kuthiwa uwena unkosikazi wakho lo kwenzeke lento ungalithatha kanjani lolu daba? Ake ngizwe ngawo. Hoya manje noma yini? Phela nami uyangiyisha. Ungavuma ukuthi balala unkosikazi wakho ngoba uyayisha? Mboyisha. Angemvume phela lokho. Uzenzenjani? Ngithi mina kanje unganyakazi kakhulu baba. Ngadina phela. Ngingadina phela ngumuntu. Kodwa bese wenzani? Ungaqhubeka ulale nonkosikazi wakhe noma uqhubeke ahlale emshadweni? Uwena oyisha lo muntu. Kwami ukuthi kumele kanjani? Uthande enye into. Uthando ngisho ngafica unkosikazi wakhe lena nendoda. Ngomthanda. Uyamxolela. Ngiyamxolela. Ngiyabonga iqiniso lakho. Bukele Black Life. Sesiyazi mina naxolelana manje yabo. Senzeni kanjalo wazixolela kodwa ungayenzi into errong umuntu kanti akuthanda uzoba nenkinga. Mina nginihlohle ngalutho bafesi ngumntana kaNkuluNkulu ngithandela inkosi kuphela into engaziyo. Cela senze kanje. Asimfanele lo bhuti. Siza ukuthi mase ethola ukuthi unkosikazi wakhe selala nomashonisa lo wale bembalekele uzothatha kanjani lo daba. Angayibulala inkosi yami. Asihambeni semfonela. Yebo, sabona. Yebo sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila sisi unjani yona? Ngiyaphila nami. Khuluma nomlangeni Magasela. Ngikufonela ngwa Black Life TV ohlelweni olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Hawu. Okay. Okay, xa umabela kancane khona baba useduze kwami ufisa ukukhuluma nawe. Cela ubambe kanje nje baba bese uyakhuluma naye ke. Nyosi kancane. Yebo sabona bhuti unjani? Ngiyaphila webhuti unjani? Ngona mfowethu. Okay. Ngikulethe kulolu hlelo ke namhlanje. Awuyena ngathi umakhelwane nje loyo. Uyena impela mfowethu. Sengixakekile phela ngoba phela lokhu ngibalekela singatholani nawe. Kanti uyangikoleta phela imali yami. Ndoda. Ngakuchazela nje bese indaba yomsebenzi ukuthi umsebenzi fethu awakangimeli kahle fethu into yakho angikhohliwe yona futhi ngizokunikeza futhi. Hayi sekuyisikhathi eside kakhulu. Into ebengulethela kulolu hlelo ukuthi njengomakhelwane sengihambe kwahamba ngaze ngalingeka unkosikazi wakho. Sengize ngalingeka unkosikazi wakho ngathandana nonkosikazi wakho ngoba lokho ungenza isilima. Futhi nje sekuze kwaba nengane lengane yakho yamagcina yami. Wena ndoda, ungayikhulumi leyo nto ungayisho leyo nto. Hayi ungazongiqedela mfowethu.
ngiqinisile mfowethu futhi nje iyona ndlela ebengibona ukuthi kufanele ngiyigogele ngayo ngoba ngiyakubona usungenze isilima kakhulu futhi ngiyakubona futhi ukuthi awuyimisele ngokukhokha. Hayi suka yikho lento yakho unamanga wena benisuke nibona naphi nomfazi wami? Khona kwakho uhlala ekhaya nengane nawe nomfazi futhi wena usukulalaphi for naye? Angithi mengifikile kwakho ngifika ungekho wena lokhu uqhubeka ungenza isilima uyubona sathi ngesilima sakho angisona isilima sakho mina ngiyindoda phela mina yikho sengibona ifanele ngiyigogele ngoba wena uyabona ukuthi wendoda ungazongisasula mina ungazongisasula mina ngikoleta imali mina umfazi wakho manje wena nomfazi wami wena usuyikhokhela ngayo leyo mina into engikutshela yona ukuthi indlela engikhokhela ngayo ukuthi nami ngigculise yami inhliziyo ngoba ngiyakubona uyindoda engayimisele ngokwenza ubulungiso. Awubenzi ubulungiso. Ubulungiso ngoba phela ngithi nawe angoyisho. Fanele senze njani kanti? Manje mina nawe sobhekana kanjani-ke mocabanga sengazi mina ukuthi wena usuwenza into enjena kumkami mina mangifika mangikubona. Ngathi ngize kulolu hlelo ngoba ngifuna sibhekane ngelinye ilanga. Angifuni sibe izitha. Bese sizitha phela bese kufana bese sizitha ngoba bese ngasakuboni inhlobo. Wena kuthi usebenza one way awusashayisa emsebenzini? Wena mina ngiyafika phela bese ekhaya ngeke mangifika njalo ukuthi ngizokuchazela wena ngathi kuwena ngibekezelele wena usuhlula ungibekezelela mina ngibaleka ngithuthi nazi impahla zami nawo umuzi wami usakhona lapha ekhaya bathiwa ngiyathuthi ukuyobona ngetraki lifika lapho uthatha iy'mpahla manje ubangibona yini uhlula ungibekezelela wena njengomakhelwane vele wena umfazi wami shuthi ubuvele umkhaleli ubuvele umfuni. Hayi bengamfuni nkosikazi kodwa isimo esingiphoqa ukuthi ngigcina sengithandana nonkosikazi wakho ngoba wena ungenza isilimo. Ngiyacela mfowethu uyabona siyalalana-ke ngoba kusho ukuthi wazi kanjalo wena sinjalo-ke kodwa nje uyabona le ngane yamagcina nje eyami baba ngiyakucela nje ukuthi hhayi asicolelane-ke sibe vele ubungu. Lengane yokugcina le ayimithi ingane yakho. Hawu. Ushelo wena lokho wena? Ngitshelo yena. Yazi wena baba wena kade ngakubona usidididi ngempela wena yazi usidididi wena. Mina ngibona wena usidididi. Ngibona wena ungayona indoda uhlule umele izinto zomuzi wakho. Unkosikazi wakho uzaphume nje awatheza ngaphandle ukuthi uyabonda uyona indoda. Awuyona indoda wena. Mina kade ngakubonda uyona indoda. Hayi angidida nje lento yakho mfethu. Mina nginankinga nawe. Ngisho ngazocela ikamera lapha kwami ngiyokunikeza. Wena phela unabhidu unetitorozi. Wazi ngani noma vele bekuyiplani le yokuthi vele wena sikukhokhela imali yakho ngale ndlela ngoba anginawo 10,000 ukukunikeza manje. Yebo wangisize impela kodwa imali ukhokhela mina. Uzothi mangithize bekuvele kuyiplani le. Hayi leyo totolozi-ke isikhombisa ithi indoda. Kufanele uvume ukuthi ngiyindoda ngoba sengingenile kwakho. Kuthi nje okwakho fanele ukhululeke uma ngibona nami uzokhululeka uma ngikubona umakhelwane wami uyohlala umakhelwane wami angazi ngizothini kodwa uhlala umakhelwane wami wona futhi mina ngiyakholwa-ke futhi lento yethu mfowethu ngicela wazi ukuthi ayiphelile yazi kusukela namhlanje kodwa into engayifuni ukuthi iphumele kumakhelwane yazi omunye umuntu kodwa nje mina nawe lento yami nawe sisazoyiqhubeka sisazoyilungisa ngendlela esoyilungisa ngayo mina ngeke ngishiye umfazi wami ngenxa yakho ngalowo mbhedo wakho manje ngiyakubona ukuthi awuyiboni kwenzakalani la wena ukhuluma nawe lento leyo ungayithi ayiphele lapho kuwena ekhombisa ubudoda-ke lapho mfowethu ngiyabonga mfowethu yikho ngikulethe kulolu hlelo ngikulethele ukuthi ngifuna indoda elolu hlobo-ke yabo mfowethu ayiphele phakathi kwethu kodwa nje fanele imali yami akusadingi imali kuwena sengiyikhokhele sengiyi-right sengiyi-right uthoshe wakhokha ngaphezu kokwenza ngoba umfazi wami mina ubethi uzongingenisa lapha endlini wena mase usungenile mina ebese ngiyafika ebese ngiripotela abantu ukuthi nayi indoda emzini wami bese kudla inkomo sibaya sakho sonke wena awujangelwa nje ukuthi sikuyeke
Uzongena lapho kwami ngibiza umphakathi sikufica usaphakathi sikudle isibaya sakho sonke ngoba uJesu uhlakaniphile. Yona ndlela ukuthatha ngayo imali yakho le kulungile webafo sisazokhuluma nawe. Hayi mfowethu, usungumfowethu nje. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Ngiyabonga umusa wakho mfowethu ukuthi awungibophisanga ngoba bengithi uzongibophisa. Ngiyabonga. Hayi, kancane khona okuzayo uzokubona. Uzizwa kanjani-ke baba emva kokukhuluma le? Wethu ngizimo wami ukhululekile kakhulu ngoba nami bengidla ngaphakathi kumina. Kodwa ngathi menishayashayana ngoba ngimuzwe ethi yena naye ukwenze ngamabomu bevele efuna ukukhokha ngonkosikazi wakhe. Ngixakile nami mesesho kanjani. Sibonga kakhulu umbukeli we-Black Life TV for watching this episode till the end. Mina uMlangeni Magasela ngiyayibongela bafethu. Siphinde sibonane. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike, uma ukuthi nje usukwenzeka iphutha wathi uyidlulela lapha ku-YouTube and then wayithola usubuka athini. Yabo wasuyachazeka. Kunoma ama-episode awuthu noma vele usubscribe bafethu. Akuyona imali. Subscribe bro. Siphinde sibonane ngensani ibharamount. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.